Izibongo zenkosi uThinta kaCengezi kaFuphi yilezi. uThinta obeyindaba waze wayindaba nangasemadodeni. uThinta ongengakanani ngoba nasentendeni yesandla yanele. uThinta okhuluma emgungundlovu amangisi azahlele. usandaba ehlezi wakithi empolombeni. inkonokazi ethe inkona kanti ibibhukuda. isinxathi sakithi kwaMnungu. intethe egijima egumeni kwabo kwaMnungu. inkungisele ngumhlumayo obeka isicoco. inkosi yakithi bayihlabe seyinkomo ezingamazizi nezingamangwane. uSihlangu Gudlimpi umntakandaba uthe uyithetha wayithetha wazi wagijima. Nkosi kuba ubukwazi ukuyithetha ngabe uyithethe ngehashi ngabe uze wagijima. uThinta kangakanani ngoba nasegatsheni lomuthi uyahlala. bengahlala nasenhlamvini yesibhamu. umhlazi mambo wakithi kwaBulawayo. uyabuza ezintabeni zasenkungwini kwathiwa inkomo izidliwa amasela. inkosi yekumangisa emgungundlovu. uma bebuza ukuthi yapi lenkosi bathe kaCengezi.